changes thini spirituality sakho nabo kufika la eSouth Africa njengoba sinale nkinga esibhekene nayo siyamasha uthini wena awuthatha uhlangothi phela mina as changes akasha siqale la before ngibe uchanges akasha lo qale ngibe ispirit nje esingechanges akasha esingalimitiwe ispace esingalimitiwe isikhathi esinga-operate kwa-earth esi-operator kuyona yonke indawo infinite spirits. That is first what I am. I'm not categorized first. Am I operating there only? No. Ngi-exista kwa-earth. Ngisima ngi-exista kwa-earth ngibe kwi-southern hemisphere. Ngisima ngi-southern hemisphere ngibe se-South Africa. Ngisima ngiqeda ukuba se-South Africa ngibe se-KZN. Ngisima ngiqeda ukuba se-KZN ngibe se-Durban la ngikhona. That is the space and time. So asiphili ezulwini la kunemithetho yala emhlabeni ekumele ukuthi obheke igcinwe ngoba umthetho ukuphila inkululeko iwukufa. Yabo ngishilo ngathi mina kuboshwe emhlabeni kuboshwe nasemazulwini okukhululwe emhlabeni kukhululwe nasemazulwini. So if kungekho umthetho emhlabeni kuzoba ne-chaos emhlabeni nasemazulwini ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo isiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Mele phela sibe neqiniso la. Kunemithetho ka spiritual kunemithetho ka physical yabo. Le mithetho le ayibekele ukuphula ibekele ukuthi igcinwe. Mangabe iphuliwe kuba nama repercussions akhona lapho. So uma ngabe ukuthi umthetho wasemhlabeni awugciniwe kuzoba khona ichaos emhlabeni kuphinde kube khona ichaos emazulwini. Mangithi emazulwini ke ka spiritual world indawo nendawo ine spirit sakhona yabo. So uma ngabe ukuthi imithetho yala eSouth Africa igcinwa vele kuzoba khona ichaos la. Uma sekuba nekhona ichaos la eSouth Africa kusho ukuthi naka spiritual sekune chaos vele showcase yabo. Into eyenzakalayo ke uma kuzoba iBanana Republic kanjalo ispirit sala sogcina overpower ispirit sangaphandle yabo. Gcina kwenzakalani lapho gcina kube ukuthi uzothola ukuthi eParliament sekushaya imithetho yale eqhamuka le kulamazwe angaphandle engasanifavor nina bala yabo eParliament. Gcina izinto eziningi senibona ukuthi seni-overpower kuba ngazi ukuthi manje i-invasion le liyathathwa izwe ngenxa yokuthini ispirit lesi sangaphandle sesi-overpower nina eSouth Africa. Lento eyenzeka ngithi yabo ukuthi labo ndle beyikhanyilanga bafika benzani la bafika benza lento abayenza kwenzakalani emva lokho akubanga kuba khona ingqushuqushu nokuxabana yabo. Kwagcina kube ukuthi enough is enough yabo ngoba bona bayisikela kwelinonile egcineni sigcina sibona sicindezelekile la ezweni lethu yabo. Yaliwa le nto manje ke ayisekho ngondle beyikhanyilanga isingalaba ke manje bebala ke manje lifana nelethu ke manje akuthiwa ama melanated beings sekuyibo ke manje ke ayikho inkinga ekuthenini beze ngomthetho abagcine umthetho yabo. Umthetho ubekela ukugcinwa ngoba uma ngabe ungawugcina umthetho ukhoza ichaos. Lo chaos oyikhozayo lapho ayigcini lapho le chaos ihamba ibanga elide. So asiphikisani ke nokuthi ke abantu bezama amathuba la kube njani kunento umthetho order balekile order yabo. So ilapho ke indaba la ikhona mina ngikhuluma ngomthetho yabo. Nje for an example uma ngase nje kube ukuthi ngithi mina vele siyazi ka spiritual ay exist indaba yo gender indaba yeminyaka ay exist indaba ye space ay exist indaba ye time ka spiritual nje lezo zinto lezo exist nje yabo. So ayikho nje sihlukaniso kodwa manje mase sikhuluma ngela emhlabeni ke la emhlabeni ziya exista zonke lezo zinto la kule dimension esikuyona ziya exist. So angikwazi ukuthi mina ngithi ama format male or female ngithi mina hey angimale angifemale mina ngispirit. So uya black or white ngithi mina angifoli lapho black and white don't categorize me. Hayibo semhlabeni phela la yabo semhlabeni la kumele sigcine imithetho yala emhlabeni kwa-earth yabo. Kumele sigcine imithetho yala kwa-earth. So ingane zawethu lezi ezingama melanated beings
ezingawugcinanga umthetho makuba khona i-chaos kwa physical kuba khona i-chaos kwa spiritual angindlela engikhuluma ngayo ibonakele vele ibisiqala vele yenzeka iyo futhi leso ukuthuthuva kangaka ukuthini lento engisho ukuthi mina ngizogcina kushawa imithetho la imithetho ehambisana nabantu bokufika ecindezelana nalo mthetho leyo ngenxa ukuthi seben overpowerile manje sebebaningi ngala yabo spirit sabo sesiningi la nakho nje kade becobana la bebekana beba izinkosi la beba amakhosi la lapha ku Eastern Cape zwile ukuthi bese kukhona inkosi yase Nigeria lapha angithi yabo ikupho kuzolandela lapha ikutshela ukuthi le yonto yabo na kwenye indawo futhi angazi noma isegoli noma ikuphi yabe sekukhona into efana naleyo lonto isikutshela ukuthini lonto leyo akusayona ukuthi take over le so take over phela ngithi yabo so take over leyo ke isho uku-overpower ke leyo nto leyo yabo so elami lapho ke yabo elami lapho lo ke ngikushoyo mina njengamanje umbono wami futhi ukwazi kwami nokumbuleleka kwami nokushare my own personal opinion ngithi yabo based on what I already know ngithi yabo hayi ukuthi ngithatha uhlangothi noma kanjani and nawe uvumelekile ukuphawula ngendlela nawe ongaphawula ngayo la angithi mina ke I always talk about spirituality mangibuka izinto and quantum physics and all of those things ngithi yabo indaba ihamba ngokwasemhlabeni indaba iphinde ihambe futhi nokwasemazulwini angithi yabo ungayibona into nje seyiqala seyiba inkinga la ziya influenceana lezi zinto seyiqala iba inkinga la inkinga ngala yebo indaba to the point ukuthi ngizokwenzela isibonelo nje simple just a simple example uthola ukuthi wena uxabana nomuntu wakho nje niyaxabana nje lo muntu ungizweni ngoba uyangisukela phela lo muntu uyangisukela nje lento le ayikhuluma angiyenzanga kwasha kwacisha kwavutha amala ubone lo muntu uyangisukela kodwa yazi nje bese kusukela nje la physical so ubonakala ukuthi uyakusukela mase uthi uyahlehla uthola ukuthi wena vele kunento efihlile wena wazi ukuthi akayazi vele angizwa wazi ukuthi akayazi wena ulindele ukuthi bekumela ngabe ngixabana ngalento le oyaziyo wena manje akayazi nizoba ngenye into ubona ukuthi uyakusukela angithi lo nto ikutshela ukuthini ngoba sokunengxabano la ikhona ingxabano ngale ispirit siyabona futhi siyezwa sifihleleki ngobani asilimithiwe yini ispace asilimithiwe futhi yini isikhathi yabo wena ukuthi yena kubone lokhu wena okwenzile cha ispirit siyayisenza vele lo nto leyo yabo spirit vele siyayisenza ungaqala ubone sen overpower nje sebeni overpowerile sebethathe zonke izinto sesihluliwe ke ispirit senu kudala ke kwi-country sebethatha over izinto la sebenza yonke le nyakanyaka le inkinga ke la ikhona ukuthi kusuke kungezi ispirit se-country yodwa vele cha kusuke ispirits zama-countries ahlukene njengoba ubona nje kuyi-chaos kunje ispirits zama-countries ahlukene ngobani when there is no order there is a chaos inature izohlezi ifuna ukuyi-rebalance ngaso sonke isikhathi and ma izi-rebalance inature ukuze kube khona i-peace kuzomela ukuthi izi-rebalance ngokuthi la kwenzekeni ukuze kube ne-peace i-peace izoza ngokuthi wena usuppresseke mase sizi-rebalance inature izoza ukuthi wena usuppresseke uzithole sewupower to the laws and protocols angaqhamukanga nabantu of like you what you call it not a tribe abala be country yakho angibeka kanjalo angaqhamukanga nabantu nento yabantu be country so angizabona lento le iyakhuluma lento ukuthi kube khona abantu abathatha over ma office beqhamuka ngaphandle bazothatha over la sebethatha over endaweni eningi lonto iyakhuluma lonto leyo yabo iyakhuluma lonto isho ukuhlulwa kahle lonto isho ukuhlulwa and miqhubeka so ukuthi uzohlulwa totally different and maso sowuhlulwa physical usuke sowuhlulwa spiritually vele so ngicabanga iyona lento ethi gwemeke ukuthi yenzeke njengamanje.